Ubeetroot, ukufakwa komquba. Ubeetroot unconywa odokotela bezokudla njengomsuka womsoco onama-antioxidant nama-mineral. Amahlamvu awo angadliwa njengalawo espinashi kanti enza umehluko lapho imifino eluhlaza ingekho khona. Ubeetroot ukhuliswa ngokufana nokherothi emazingeni okushisa aphakathi kuka-15 degrees kuya ku-24 degrees kanti uyakwazi ukumelana namazinga ashisayo angama-35. Tshala ubeetroot entwasahlobo kuze kube sekwindla. Uma utshala endaweni enkulu, lungisa olayini ababili babe amasentimitha angama-20 ukuhlukana ukuze ukwazi ukuhamba phakathi kwabo. Ingadi encane yona kumele ivundiswe ngomquba size sifike emasentimithini angama-45 bese utshala olayini abathathu babe amasentimitha angama-20 kuze kube nendawo eyanele. Beka intambo yokuqala ngamasentimitha angama-75 esikhonkwaneni bese uyixhuma nenye eseceleni kwayo. Beka izikhonkwane zesikhashana ngamasentimitha angama-25 bese ubeka intambo ukuze wakhe indawo yomquba. Yiba nesiqiniseko sokuthi izintambo zinamafindo aqinile futhi ziqondile ngokuthi uziphakamise ubuye uzehlise. Susa ingubo yomdali ngamasentimitha ayi-10 lapho uzotshala khona uveze umhlabathi. Faka imfologo emhlabathini ibe amasentimitha angama-30 ukushona phansi bese uyidonsa kancane kuze kube umhlabathi uyathamba. Susa amatshe namagabade ngemfologo kodwa ungalingeki ngokuphendula umhlabathi, ugabe nje. Phinda lokhu njalo ngamasentimitha ayi-10 uhamba ngolayini. Ngenxa yokusondelana kolayini bokutshala abangamasentimitha angama-20, kunzima ukumba imisele yezingadi ezincane. Esikhundleni salokhu kumele umbe imigodi engashoni phansi kakhulu ngamasentimitha 5 emhlabathini phakathi kwentambo engamasentimitha angama-25 bese uyibeka ibheke enzansi. Ukulungisa umhlabathi one-acid kumele wenze indawo engamasentimitha angama-25 bese ufafaza isandla esisodwa somlotha wezinkuni imitha ngalinye. Faka isentimitha elilodwa lomquba ezansi nomgodi bese uyawuhala kancane ububanzi bembewu nomhlabathi. Mboza umquba ngomhlabathi ngokwenza i-level. Lokhu kuzoqinisekisa ukuthi kukhona ukuhlukana phakathi kwembewu umquba ukuze imbewu ingashiswa umquba. Cindazela phansi emseleni ngamasentimitha 2 namasentimitha angama-25 ububanzi bese uphinda lokhu njalo ngamasentimitha angama-20 olayini. Tshala imbewu kaBeetroot ngamasentimitha 2 ukushona phansi bese uhlukana ngamasentimitha 5. Kubalulekile ukuthi imbewu kaBeetroot ithintane nomquba, ngakho-ke mboza imbewu ngokuvala umsele bese umbambatha umhlabathi kancane. Ungayibuyiseli ingubo yomdali kuze kube izithombo sezihlumile. Emumva kwalokho usungayibuyisela emaceleni ezitshalo. Yiba nesiqiniseko sokuthi ingubo yomdali imboza ngamaphesenti ayi-100 bese ubugqinsi buba amasentimitha 2.5 ukuze ukhula lungamili futhi kongeke nomswakama. Uma utshala izithombo zeBeetroot, mboza izithombo ngomhlabathi bese wenza i-level emgodini ibe amasentimitha 2.5 sengubo yomdali. Sebenzisa i-double stick ngokuyiphendula ingene engubeni yomdali. Uyicindazele emseleni ngamasentimitha ayi-10 phakathi kolayini abangama-20 phakathi kolayini. Yimba isithombo bese uyasicindezela phansi nge-double stick noma usebenzise iminwe wakho ngokutshekile.
ucindezele umquba kahle ngesezitshalweni. Lokhu kwenze ukuthi izithombo zingagobi futhi umoya ungangeni ezimpandeni. Summary: gaba olayini abangamasentimitha angama-75 abavuleke ngamasentimitha angama-25. Yimba ukusandishi okungaba amasentimitha angama-25 kushone ngamasentimitha ama-5. Faka isandla esisodwa somlotha wezinkuni emitheni elilodwa. Faka isentimitha elilodwa lomquba. Vala kube yi-level ubuyisele ingubo. Faka izitshalo noma izithombo zihlukane ngamasentimitha ayi-10 kolayini bakho abaqhelelene ngamasentimitha angama-20. Uma utshala imbewu, vala kube yi-level bese wenza imisele engamasentimitha 2 ukushona phansi, bese utshala imbewu kulamasentimitha ashone phansi 2 ihlukane ngamasentimitha 5. Uma isiqhumile usungayikhipha uyifake ibe ngamasentimitha ayi-10 ukuhlukana kwayo kolayini. Lolu chungechunge lokufunda ngezitshalo luyinsiza enkulu yokuqondisisa kahle oluzokuthatha ohambeni lokuthola ukugcwala kwezindlela zomdali kwezolimo. Uma sizithoba ngenhliziyo yethu yonke silandela izindlela ubaba wethu osezulwini azikhombisa kusukela ekuqaleni, sizovuna inzuzo echichimayo yezithembiso zakhe.